Hayi. Sabalakho selikuthemba ngalendlela uthi ngakuthuma inyuke emona. Ayoshayisana masibonana ke mfethu. Zinja zami. Into edala ukuthi ngimhlanganise la sekuphuthuma kanje. Ukuthi ngibona uXolane lapha. Uthi uyifaka emoli yokhipha imali yababwakhe yokukhokhela umuzi. And ngiyakela ukuthi lo mali ingakanani. Ekusentana wona. Oyena muphi nalo khuluma ngayo kumele simphambanise nemvula sidonse inyuku. Enhleko nasilima uzwa wena. Akusiyena uXolane kumele simphambanise nemvula. Ile ithama lakhe lile la kaXaba. Ayikuseba fezi ngeniza niyakhuluma. Manje into yaninike le ngikhuluma ngayo ngoba phela mina sengifisa ngabe into manje sibambe lo total sibe on bafethu. Majitama. Singalokho isiculu. Indaba lemali ngavele siyilande ma. We, yabona wena, siyaxhamazela ke manje. Lentsheba ikhombisa ukuthi usukhulile. Ngishilo ukuthi lo mjida loya usoyilanda imali. And akuyona yakhe, yethama lakhe. Okuyena umuntu ozobanjwa. Yewona Ferrari. Ayikufanele mbona yakhe ngasini. Ngokugunda lentsheba ngesikero umuzo nginyanyisa la. Kusasa ekseni siyahlangana. Kube ukuthi siyomqumba phansi ke lo baba. Njabula. Mongathiwa simfiki lo baba ekseni kuzokwenzakalana. Mshana, mina mfethu ngihlanganile noXolane. Ukuthi ngitshela yonke information. Njengoba ngisho nje bolo. Kusasa ekseni thina siyahlangana. Siyomqumba phansi lo baba lo. Siyezwana? Shasho. Lebo right kodwa. Right bjona. Ngizwile ukuthi ubaba kushonile. Nangendlela ashone ngayo. Akekho umuntu odize ukushona ngale ndlela. Ngaxolisa. Yena ushone kabi. Kodwa engikwaziyo ngisazoyidelisa ngokushona kukababa. Sazoyidelisa. Yeah. Uthini ngalokho? Yabona bonke laba ababulala ubaba. Ngizobabulala one by one. Angifuni ukukhohlisa. Lokho ngizokwenza. Hayi, asazi. Kahlahle into ekubizele yona la. Ngifuna ukutshenta ebalekile. Ngifuna wazi ukuthi ngiyakuthanda. Ngikhulele. Angizange uthini? Ngikhulele. Ingane yami. Akuyona yakhe ingane yanjabula. Uthini? Yazi ukuthi wena ngidakela. Yabona kodwa. Ngiyachaza baby. Into kumele ichaze, ayikho into kumele ichaze la. Phuma. Ngoba naye athanda ukuletha abangani bakhe la nayizola dadana. Awufethi ungamnaki. Ubona wena ntshela uye ukubhayiza mashaya isipani. Enhle kuvala lo mnyango lo. Kuhlahla amehlo. Faster. Buye uhlale phansi. Lento eyiwale ngikhawathaya.
Yabona shana nomshana lokuthiwa uNdura. Njalo yena, njalo masoshama amishina nje, uhlezi engekho. Kodwa into uhlezi siplana naye. Zithini ngaye? Yabona nomtshita lo uzosidontela amanzi ngomsele. Tshebe, akube ukuthi kusasa uvuka intshebe yakhe ibheke phezulu. Niyangizwa yini? Niyangizwa yini? Ya, Njabulo. Uqinisile. Lo mtshida lo kumele kumanje nje ngathi umngane namaphoyisa. Ini vele bese ngikubonile uyikhumbula le machine esayidala eqaleni kuthiwa thunani ingakho lesipani sinika untshele ukuthi kusasa ngimfuna ebheke phezulu yamjida uNduru uyangizwa Sure kiss boss. yazova okunye ke ma out ispanish shy grand kuyancomeka yezwa Catherine ngizokuthola ngekudala niyezwa yini Showcase. Tshebe mawuba uthi kusasa intshebe kaNduru ibheke phezulu uyangizwa Showcase. ngithi uyangizwa Ntshebe Showcase. wafuma uthi uyasaba pho yazi nathi nobudomo wena uyangizwa hlakanipha baba kusasa ngifuna ibullets khanda lakhe uNduru Lo mtshita vele semcema nje vele kanjalo nje. ngizocima wena makuthi awufuni welefe uyangizwa Ngiyakuzwa. kanjalo ungaphenduli futhi Ekusebolo. Asibona lesasipani lesiyani. Asishayi. Jela style. Ayingagijima mshana. Hey, mari flop i1. zithini One flop. Yabona oleta ngithembi mina bafowethu. Uzohambele ngathi lonke ilokishi le bafowethu. Nenza njani ngemcisho? Awu mfethu usabuza cisha lo oledi. yini niyahlanya lamakhanda niyahlanya umcishelani nayi inyoka ikhona nje Boss. Yena onedile emendleleni yami la. Ngifuna umuntu ozomendleleni yami. ngikhomba ngesibhamu beka isibhamu phansi wena ntando yentsha Phephisa boss. ngineyami indlela Indlela yini le? Mina ngiye ejele. Angiye ejele. Ufuna siyawasha. Bantu besifazane bayithanda indaba yabantu. ngithe ngineyami indlela yokwenza isipani yimina ngithi ngifena le mission ngineyami futhi indlela ukuthi singaye ejele Uzokwenza njani? Sitshele. Asifuni ukuboshwa thina. samele ngidla amathambo engqondo nje uyangizwa Into yanini okhuluma ngayo. hey Kumanje lo mama umazi ukuthi ukwenzani. Jabethula lapho. love Boss. akekho umuntu ozodubula la kuyezwakala Bezwa kahle kodwa cabanga usheshe phuza yami. yazi nishiyani zonke le bhamu la ukhathweni zubuyeni uthole Mina ngumama Mandlovu ngiwakhona khona. Ngifisa ukwazi ngane zami ukuthi niyazi ukuthi baba wenu washona kanjani. Ubaba wethu Yebo, ubaba uQaba. Lo wayesebenza le police station manager. Mama ukhuluma ngani? Ubaba uQaba owayesebenza police station njengemanager. Niyazi ukuthi wafa kanjani. Mana-ke mama uqonda ukuthini mawuthi wafa kanjani thina nje sazi ukuthi washiswa nemoto wabanjwe inkunzi khona nokunye mhlambe okwaziyo wena Nami lokho ke ngikwazi. Iyangithusa nje mayikhuluma kanje. Hayi, ingane zami hayi. Kusobala ukuthi anazi lutho. mina mama ngaka understand ukuthi uchaza ukuthini mawuthi asazi lutho Hayi kusobala mntanami ukuthi anazi lutho ngempela. Manje sengithi washiswa nemoto. Hayi anazi lutho ingane zami. khona ni mama okwaziyo Mama kusichazele kabanzi makuthi khona okwaziyo hayi ufa kababa. Ngiyambona lo mfana wangale. Ubani? Unjabhiso ubani? Jabulo. Lo ngolayo nje isidako sendawo. Ujabulo. Yebo mfana wami uJabulo. mama uqonda Kodwa usungahlala phe kodaba ukhala ngani? Akuyona indawo right ukuthi singakhulumela kuyona le. Asibheke indawo right sikhulumele kuyona. Lo dawa lobucayi. Awudrive ke ndoda mina ngilalanga usuku bonke ngidrive.
He uyagijima nawe. I think igrand endawo ukuthi singakhulumela kuyo. Ba, ngizela ngoba ngikuthemba. Sengibatholile abantu ababulala ithemba lami. Ngakho-ke funa usizo lwakho. Manje ufuna ngikusize ngani-ke mina ndoda? Ba, ngiyethiwa ngibize wena. Ngiyazi ukuthi usizo ngizolithola. Nabantu ababulala ithime ufuna bayikhothe impenga yomile. Yaze yabucayi ke leyo. Awume. Intwana yakho lencane ikuphi yona? Awuthe uyabona intombi yakhe. Wona le ntombi ngathi abazwani kahle. Hayi ke, mina ngisangeni ke kuyena. Ufuna shaya isipani. Hayi ngikuzwa kahle la. Awuzama ukumfonela umbuzo uthi uku. Sithanda sami indawo ngibizele kuyo le. Oh baby, kanti indaba awuyithandi nani indawo? Iyabhora le ndawo athi futhi isehlathini uzothini mashavu inyoni. Hawu mina ngibona indawo e-right vele na. Okay. Ungibizele. Hawu senisa mangithi. Hayi, ngangibamba. Bengithi siyonto ifunayo nje leyo. Sithanda sami mina ngikho right. Kakhulukazi obila ngashisa nje uzongifaka emahlathini. Hayibo kwenza njani manje? Hayi. Indaba bakho namanje. Beba ngifuna yazi ubala. Sifuna nafika nje. Ngiyabhoreka mfethu. Oh man. Yebo baba. Baba. Oh. Ngisemfuleni konjeni igama lomfula. Ngisemfuleni kodwa khona. Ayizokusiza njalo mntakhulu ukugijimisana namantombazane. Kumele senze umsebenzi. Oh okay. Okay, akube njalo. Sure. Nazama. Ngizobe ngubone. Uzongishaya ngedwa lana. Athi lo mjito ungale phezulu nethekeni yakhe. Bye bye. Hey, yashaya mama lo, namfika mfana. Ubone ekhaya lapho, lo mfazi ofana nenda. Kanti njani manje msoko sengishiya ngedwa lana. Baf, ayidumi le moto. Wehe. Imoto yami inenkinga ukulahla umlilo mesime ichazo eside. Yo. Ngidazethini le. Keep ibhetri namajambo. Korokoro sami lezi. Oye bafo, uhlezi uhamba ukherile. Akero. Awuvule. Awuphakamise. Awuhambe la. Hayi. Hayi bafo sekumele uyilahle manje le. Ngeke ayilahle umuntu. Ayilahle umuntu. Ayishaya bafo ngalesi. Ish. Saphila bafo sakhipha mama. Hayi ulahle nomkhili. Bafowethu. Ba. Wenza yini mthambi uhlala lamantombazane kubeni wazi kahle ukuthi kumele senzeni? Hey bafo, awungiyeke indaba yalo. Nyanyisa kabi le ntombazane manje. Kodwa bafo, bukhona khona ngithi. Ya bengikhona ngiphika. Futhi bengindala.
asikho isidingo solokhu sixabanelayo ngisibone bafuna namhlanje kumele sishaye isipani laba babulala ubaba kumele ilalibonene thina nabo namhlanje awu naso kade ngilindele lelo thuba nsizwa bafu wena uzosisiza ya yimina pho manje silindele inyawo igcwele udaba showcase dumisa imoto nsizwa Shana. Hallo. Silani kira la endlini. Uma ukuthi ngisala la endlini ngiyakhiya. Engalenzi iphutha. I'm gonna top the charts without any chase. Yes. I wanna say thanks to those who always said yes. Release is our best choice. Thanks. I wanna say thanks to those who always said no, no, no. Just keep it up. To those who never gave it up and said no. Release can't be kicked out. Go, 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 go. Ubagweli. Asiyazi babethu malume. Uphi yena? Ithi number yakho. Asiyazi. Okay, yekela. Khala endlini. Fuck. Awubheke ikhala la endlini lento. Manje usho, benza njani lapho uphikinini? La abashinje ngethaya. Sisa. Uzanda. Bafo, avule lumnyango. Kom. Ngazama ukubhaleka nginazintsha. Bafo, sikhohle ukubhala inothi. Awungena uyibhala. Ngizama ukubhaleka. Yonke. Sak, msido la. Shoot. Hayi, ngiyawenza umsebenzi wethu madoda. Dlala. Bafo, sure. Aziyosha le ntwana. Oh, bafo. Aziyosha. Niyobashisa? Aziyosha. Hawu madoda ihluke singaka niyobashisa abafana abancane kanje. Indaba babuza makusho wena ukuthi uyabashisa. Okay, asambeni. Baba ngabamshisa ngabamthela ngamanzi. Bafo shisa kwasana.
Esha. Ngeke ngizama ukubaleka. Sabe, bom. Viada. Ya, yo te verás. Viada, fan. Zocheza ni. Msindo. Msindo. Yeni. Bafo. Msindo. Obathe. Mabushesha. Thela le intwana lezi bo petrol ungasabi ingane nje. Thela bwana. Thela. Azonke bo. Thela upapatisa. Thela. Abashe. Thela. Inda kuba khona wena. Inda kuba thela abanye baphathona. Ngazona bakuthemba wena. Bakutama kesanje. Saba. Eso lo machis. Abashiswe abashe. Abashe abafana banyane kabe ehlulene izinto ngane kabe izinto lezi. Shisa. Lahla phan. Hey lahla. Awu bashana yazi ngikhohle ifoni yami la. Kwenzakalani la? Note. Wait to the snowballs. They know he's at the dark. Bolo. So. Kwenza ukho right nje. Impetha akuphathekile la. Kwenze njalo. Isizolo lapha ngiyaphuma ejazini kodwa yami. Ngiyabacela abashana ukuthi abavalile. Sengiyabuya ngithi ngizolanda ifoni impetha. Bashana bekho kule note page yakho. Abanye lokho abayidalile izinombolo. Sema ngishaya lapho ukuthi abashana banga. Into engiwarisha kakhulu ukuthi angazi singabathola laphi labafana laba. Ngoba manje babhizi bawuvanzi la lokushini bafunana nathi. Njabula. Babona bengamaqathanga sibenge labafana. Ukuthi angizazi lensizwe ukuthi iphila nobani. Mhlawumbe khona nje sebemtholile ongasinike inkinga. Bafowethu, salokhu sikhuluma. Salindweni indaba ngavele shone khona. Tshela, ngisukutatazela. Lento lesisaze ngihlela kahle. Ungaxhamazeli. Uphelele umndeni wakho mfethu. Wentshela. Wena nje ubhizi uhlothi impi kangaka wosho. Lethesho bebekunike lona ukuthi ukubulale unjura ulenzile lona. Bafana bami,
phela mina ilale konjiwe la ke buza nanga umshayeli bekade khona ibonene ngabani ya wena njani ushayela isipani untshela beqala ukwenza into esile nje yami injoke tshela nayazi yaqala ukushaya into ephusile ke manje ngiyakubongela Lovers Street awushaya imoto ufuna udrope lapha ngaseChireni yami unento engifuna ukuyivunga kahle yini hayi wena shaya imoto baba wakhe engaze phone futhi ufuna imoto yakhe ha ngizwa kahle Mina sengilambile ke bolova ushaya imoto esibhaye mfethu. Catwalk babe. Njani? Oh. Angisakwazi. Ngikhona la elokishini. Ngaphe kuyivaleleni khona izolo. Eish. Izolo ukuthi ngithathe ngababhizi. Benginamali amajita nawani isikhathi esiningi. Hlezi ubhizi. Yazi ngifonela usuku lonke izolo ifona kuyivalile. Baby, na uyazi nje. Kodwa ke asikhohle ngalokho. Wena upheze ngani namuhla washelela nje. Ah, la uyazi ngithe chocolate. Awumeke uphinde. Awungitshela. Lokujita lo Xolani. Ugcine nini? Xolani, uyathanda ukukhuluma ngaye. Uyazi ukuthi ngizomthanda. Futhi ke ngimtshelile ukuthi ukhulele ingane yakho. Ngimtshelile? Wathini yena? Awu nawe uyazi uzela ngikhiphe emontweni wathi ngihambe. Ngisho nje ngeke phinde sengifonele. Awuzele ifavor phela. Awufonele lo mjida wakho uXolani. Kunento engifuna ukuyikhuluma naye. Ngifonele. Ya, kunento ephuthumayo, umtshela kunento ephuthumayo injabulo afuna ukuyikhuluma naye. Ufuna ukuthini kuyena? Khohlwa lokho. Cela ufonele naye. Hayi. Okay. Ngicela ungenzi into yokulima ke mayifika lana. Ngoba nje wena ngiyakwazi. Uyayithanda impi. Hawu baby. Hawu. Hello? Ya, Xolani njani? Ngiyaphila. Hayi no, angikho busy. Ngicela ukuthi uzelala epointini. Enginento ebalekile. Engifuna ukukhuluma nawe. Yes. Okay, ngilinda lapho ngiyeza manje. Okay, sure. Sibafu, ngikhuluma nalo mshana lo, uthi udinga ukungibona ngiphuthuma. Ngiyekuyena manje. Ukhuluma nalengane ngani wathi ayisakufuna. Mfethu angazi yona ethi ngiphuthume ngize kuyona manje kuyaphuthuma. Awu, unjani? Kahle kahle ngibizeleni la. Ngibizeleni? Akusamane ngibiza mangikhumbula manje. Senendaba nami. Uyazi ukuthi nginendaba nawe. Ukuba unendaba nami ngoba umthiswa ngonjabulo. Ngakutshela ukuthi kwaba iphutha. Waba iphutha? Uyalazi iphutha? Zalala laba abantu bayacabanga. Angazi yini indaba nekanje.
Baf. Alright. Hey, Baf. Yeah, Baf. Intombi yakhe yenze yonke lento Bafo noma mhlambe beku kanjani? Bona Baf. Tenzike lapha. Ngiyabona ukuthi uyena. Ubekazi. Ngeke bafuka ukuthi akazilutho. Manje awusho ke Bafo. Kuzokwenzeka kanjani? Mina ngicela ungitshela ndoda ngoba njengamanje mina ngenza noma yini. Fox kumele siphindiselele. Siphindiselele. Yeah, uqinisile. Kumele siphindiselele. Kanjani? Bafo. Wala Bafo, akushonela kusasa. Ngifuna ifile lo mfana. Phambi kwentombi yakhe ibuka. Wena Bafo uzofuna ukulandeleyo. Lando yimi. Ya Bafo. Kusamele wowe. Bafo. Ay, engathi ayikho right mengabe landwa yimi. Izobaleka le ntombazana uyibona ithi ngathi isigebengwana nje. Ngesikhathi bekudubula Bafo ha Bafo ukuzenza umfazi. Ukuzenza umfazi Bafo uzohlula intombazana. Hayi Bafo. Ngumfazi futhi manje. Ngizama ukusiza wena nje lana manje. Bafo ngizwe kahle ngithi uye ukuzenza umfazi. Hayi Bafo. Nongisongiyeke yonke lento. Qala badubule wena hayi mina. Ngosongiyeke mina ngingasabakelekele. Bafo. Manje ungibiza ngumfazi mina. Bafo kusho siyakujabulisa lento eyibonayo. Cha ingijabulisi ukuthi ngiphatha kabi. Nawe ungibiza ngumfazi kwanami ngiphatheke kabi ukuthi udubulekile umfowethu. Kodwa ke Bafo. Ayipheleli la. Njengoba usho kusasa. Kumele sibathole apha phambi kwentombi yakhe. Hawu nafika. Ubani mfethu? Awusamboni. Bangikhomba ngesibani. Ngambulalelana uXaba. Baba. Bura uzwa kahle macho wena. Ngambulalelana uXaba. Ngambulalelana uXaba. Wabula waba. Ngiyabona. Ya. Kumele ubeke emqondweni ukuthi ungafa noma yini. Noma yini ungafa. Bafucaza ukuthini manje mosho njani? Akutshela. Ungakhuluma izinto nje sesiphakathi kanje. Ungafa noma yini. Hawu. Nami ngizofuna. Yabona wena mfana wena. Ukhomisile ukuthi umama. Umama mina. Umama. Kumele wazi mfana wami ukuthi ungenile ungenile. Isho. Ningenile madoda ningenile. Yabafonga sithini ngani lento kuse-8. Singaze siyiqala. Ufuna ukuyiphindiselela ngithi? Ya ngifuna ukuyiphindiselela. Ufuna ukuyiphindiselela ngithi? Cha ngase ufuna. Nangu ngifosayo ukuthi sibulalela bababulala ubaba. Uyayizwa ke le ndaba ukuthi sinathi sisonke. Ngivumele mina lokho. Baba, ngiyayizwa yona baba kodwa nami ayehlika lula la kimi. Nalilandana asekho isikhathi sokuthi lokho ngihixizisana manje. Sesingenile ke manje. Machita. Hola bahamba kanjani lelo alaphile. Sempauza bafethu. Hayi cha. Ngazuqede ba. Asibhemi. Asifiki nje inhlobo la. Ukubhema nje esingazwani. Ubani inqomo zocela igwayi? Umuzo sebaphethu mina ngomandla la around nabangaziwe bangibiza into. Ngiyathola. Kahle bafuna nodaba engize ngayo la. Into ezomtshela yona nje ukuthi bafethu ngiyaqaba ukubona baba bunga. Utheni ufaka baba wona?
bafethu ngizongiyeka ngikhulume noma ngizonza lento engiyenzayo. Khuluma kakhulu ikhanda manje. Bekumoya baba. Khuluma ndoda. Lentana indlela ukuthi thina. Bafethu. Angikhona babene khona. Kahle kahle sasisonke namagenge sasikwimishini yabona. Jabulele lento ekhulumayo mina. Bafo ngilalele. Ngilalele baba. Sasikwimishini namagenge phela lapha sasothatha inyuku. Sasingaplananga ukufaka ababo wakho njalo. Sasiyofuna inyuku thina lapha. Bese kwenzakalani? Khuluma phela ndoda hey. Sesithola ke lo nyuku leyo ke. Semase kumele siphume. Unjabulo sedecide ukumcisha ubabulo. Ngazama ukumkhuza kodwa akalalelanga. Unjabulo. Okhona wena. Angikho. Ukhuzanga ngani? Ngazama ukukhuza baba. Mana ke bafu. Bafonyekele kushayela. Musukumjubule bafu. Kwenza mana wazi kanjani ukuthi ubaba uyolanda imali? Wazi kanjani? Yabona Unjabulo wafika lapha kuthina fethu ePaulini. Wasitshela ukuthi udibane noXolani. uXolani bewukhipha inyuku kababa wakhe fethu. Yayizwe into engisho. Yayizwa baba. Wasitshela ukuthi into ephuthuma into yamanje kokhokhela indlu. Kunje nathi phela kumele sifike kuqala lapha nangakayi lo time ukukhokhela le ndlu liyasincinzela yamali. Phela salenda vele. Ukulenda kwethu mase kumele sivale Unjabulo asecisha utime away. Ngiyithola le ndaba. Umfafaza ukuthi ubaba uyokhokhela indlu. Ngiyamtshela umhlaba lo. Nangazi bafuthi kuzokwenzakala. Uhamba ifafaza indaba yasekhaya umndeni ayingena manje uyasa. Bafu Unjabulo ngangimthemba bafu angazi ukuthi angenza leyo. Amaphutheni madoda. Namaphutha nihlezi namaphutha. Uhamba ufafaza imali ukuthi unemali. Bafu Unjabulo ngangimthemba njengoba ngisho. Endelo naba fo usungenelelana ukuthi Unjabulo yobulela ba. Wavumelana ngobulela ithama lami wena. Ngambulala baba. Yazi ukuthi uzosebenzisa wena ukuthi sithole Unjabulo. Simbulale simnquma uqoqoqo. Nawe sengaba ukuthi uyalandela sifebe sendoda. Sezwana. Ye wena musukumkhomba kanjena nomhlama. Musukumkhomba la. Uzothona netwana izokwenza njani? Uzogibela emotweni uhambe nawe. Uyosikhombisa Unjabulo la kakhona yezwa. Vele nami Unjabulo ngiyamdinga bapha ngoba leyakhatha ngisawutholanga ngendlela sasivumelane ngayo. Ingakho ngize la kunina ngizonitshela ukuthi kwenzakaleni kahle.
emangalisayo yewona Sam khuluma nalibulelelaphi ithayima lami yewona Masimba awungizwa ukuthi ngithini nalibulelelaphi ithayima manje sokhuluma ngijubule mfana sokhuluma bafakuza intombi yakho khuluma phambi kwami khuluma mfana intombi yakho wena What's up, Lenyo? Ba. What's up? Let's come to talk. You want to juice? Ba. Fuck. I didn't try out. Kuluma wena. Usangibona. Umsulu wakho. Shana wemission madofu. Kulala wena. Shane. Swai. Kulala wena. Akuthuma lo muntu lona phezulu. Aqala umbula lentwana, akukhiphe iqiniso. Wakwenza Calo. Umntwana mangani. Uthwele ingane nganatha. Mulalo. Singosile lenja le. Yabona suka la. Bulala lenja le. Ngimbulale manje. Agafe. Umvulela masango ezulu mshana. Umvulela. Tshela bashana bakho bavulele ezulwini. Wena bafowethu awukwazi ukuvela uvenje kuseni kanjena bafo inkupha le ntombazane bafo awukwazi ukubulawa isifebe kuphela kanjalo bafo ungashiyi bafo bafo xolani